Lapha sinongqulunga okade edlala as center back, right center back namhlanje. Ngicela ukuzwa ukuthi emva kwalo 4-1 enowin namhlanje nePalace lapha eJude UKZN Ground 2 uzizwa kanjani? Angibonge kakhulu mfowethu unginika leli thuba. Injabulo iphezulu kakhulu. Mhlawumbe ke okukhulu kakhulu ukubonga abaqeqeshi ngaphandle ade besiseke kakhulu nesupport nje yabo bonke abalandeli ade besimemeza ngaphandle bekhomba ukusinika ukusigqugquzela. So ngokwegame ke sibonakala siyi-team engcono ngokuskorisha amagoli but ngokudlala ibhola besithanda ukulekha lapho nalapho kodwa ke sikholele kumele nje igame nasemuva ke bengikhuluma nawo wonke umuntu bafanele siphushe sonke ingakho igame ibelula kanjani. Amathemba UEFA wabona isasekhona ngibona namhlanje ngikhonile ukuwina ngofonile of which i-goal difference ibalekile la eJude amathima washana amaphonto amaningi. Ubona ukuthi amathemba ukuthi kusengenzeka ngeke UEFA akhona noma ubona kanjani? Ngicabanga ukuthi egamini yokugcina mase singathatha lo 3 point osele singayithola siku number 4 ngokubuka masibuka kwi-log table mhlawumbe umuntu ushiya ngo 2 points bonke bangaphambi kwethu bano 2 point 3 point but mase ngakora amagoli amaningi sithatha 3 point emva kwama-free kick awu-2 ithini imfihlo yini niyawatrainer vele or nenza njani niyawatrainer vele cause mahla ama-free kick akho akude aqhelile amamitha athi ukuqhela yini niyawatrainer vele ama-free kick noma? Futhi imfihlo kamqeqeshi leyo yena owenza yonke lento ustrainer mhlawumbe kwenza ama-set piece nayo yonke into ngoba mawubona nje ama-free kick ashawo mahlobo u2 hayi aseqopheleni eliphezulu kakhulu ama-free kick. Ngiyacabanga ukuthi uyakudeserve ukuba man of the match kule game. Sizwe indaba ezithi kunomdlali ongehle kwenzeka ukuba namhlanje udlala igame yakhe yokugcina ngesimo sokuthi usiyayiphothula izifundo zakhe naye useyemadleleni ahlaza. Uthini amazwi abhenga kuye, amazwi okumkhuthaza, amazwi okubonga aqondene naye? Ngicabanga ukuthi kukhulu kakhulu kithi lokho njengebandla ukuba nomdlalo onjengoJwethu. Mhlawumbe ke isikhala sakhe kuyoba nzima ukuthi sivale ngesizini ezayo since ehamba esegcina ukuba lapha eJude. Uzobuleka isikhala esikhulu kakhulu. So ama-scout ethu kuyodinga ukuthi asebenze kanzima bathole i-replacement kaJwethu. So yena mdlali obesibambele kakhulu lapha nenkabeni yenkulu. Hayi siyabonga.